Wena ntombazane, ngiyakubona nje sonke isikhathi uyidlisa satshanyana eduze komyeni wami. Engifuna ukwazikho ukuthi ngeke uzuluke. Uyabona njengoba mina ngasina kulawa magceke, akekho-ke futhi omunye umuntu oyophinde asine emva kwami. Ungabe uyakwenza sungabe uyazenzela nje ngoba nakho ufuna ukufeza iy'nkanuko zamadoda. Kodwa nje engifuna ukwazi ukuthi uma ungabe uzoqhubeka ngale ndlela oqhuba ngayo, noma ubani yohlezi siney'bethela nje la kuwena.